Imini yesabatha benhle kwabangcwele. Siyovula ngehlabelelo 130 inkosi busephama kwebanga. Sibuthene lapha. Ebusweni. Sibuthene lapha ebusweni singinda izemelezi lapho silinda Bavule
Amen. Esikhathini esiphambili kusekhona inyanga yezulu kwaba nesimemo endlunkulu sokuthi njengamaNazaretha sasiselinda siyosinela ingonyama lumzwayo enyokeni oseduze laselinda. Kodwa impendulo eyavela ukuthi akakho umuntu kuleli bandla likaJehova osinelwayo ngaphandle kwaJehova kuphela. Ngaleyo ndlela ke sahamba sayokwenza inkonzo enyokeni, kodwa zange sasina ngoba kuleli bandla lamaNazaretha ibandla likaJehova akuvumelekile ukuba kube khona omnye umuntu ongavunulisa abantu ngaphandle kokuthi kusimele uJehova. Mhla sihambise inkonzo ngangikhona
Ngimina engafunda incwadi yomthandazo. Ingonyama yayikhona esontweni, inkosi yakwaPhinda ngene yayikhona esontweni. Kwashumayela ubaba inyanga yezulu. Ngalokhu-ke ngiyanazisa ngoba abaningi basha ukuthi kuleli bandla lamaNazaretha awenziwa umgidi wenzelwa omunye umuntu ngaphandle kaJehova kuphela. Ngisho ingonyama ayikwazi ukubiza umgidi noma isinelwe ngaphandle ukuthi kusinelwe uJehova kuphela. Umthetho lo waleli bandla uyafana nje nomthetho ukuthi kuleli bandla asonti nezangoma. Kuleli bandla asiwahlabela amadlozi. Kuleli bandla asidli ingulube. Kuleli bandla siza esontweni ngeSabatha kuphela. Ingilosi-ke ifike yasifundisa ukuthi kuleli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu asiyi emzini womuntu njengebandla. Asihambeli imicimbi noma ngabe ngiyani njengebandla. Ngoba yathi ingilosi njengoba silapha sihamba nengilosi, noma siyaphi sihamba nengilosi. So ingilosi ayikwazi ukuvele ingene nje emzini womuntu itholakale sekusinelwa umuntu, noma ngabe nifake iNazaretha asikwenzi lokho. Emzini womuntu siya kuphela uma siyothandaza, kodwa asimsineli umuntu ngoba sihamba nomuntu wasezulwini. Ngakho-ke lo umthetho hayi nje wala kuleli bandla, kodwa umthetho wobuNazaretha kusukela kubabamkhulu ukuthi asisini ngaphandle ukuthi sinele uJehova. Ngicabanga ukuthi amaNazaretha amadala ayakwazi lokho, kodwa mhlawumbe abasha bengekwazi lokho. Ngithi-ke angikwedlulise lokho ukuthi kungathi masibona mhlawumbe amabandla ezinye inhlangothi enza leyo nto bese sicabanga ukuthi leyo nto ivumelekile kuleli bandla. Ivumelekile, kodwa ziningi izinto esesibona zenzeka kodwa bese siyayithulela nje. Kodwa kuwumsebenzi wami njengomuntu othunyiwe uNkulunkulu ukuthi mangibona into engasahambi kahle ngisho noma ngiyistophishe, kodwa ngisho abathandayo bayistophisha, abangathandi ngeke beyistophishe. Okwesibili, besifelwa kakhulu la kuleli bandla, kodwa eminyakeni emibili edlule ingilosi yayisithi asinikele sicele uNkulunkulu ukuthi singafi sibancane. Yathi sicele ukuthi uma sifa singayithuneni siyezulwini. Yathi sicele ukuthi singafi sibancane. Yathi sicele ukuthi uma umuntu sekufike isikhathi sokuthi ehambe emhlabeni engaguli kakhulu. Njoba manje kuDisemba siqeda iminyaka emibili kungakaze kube khona umuntu ofile kuleli bandla. Lokho kuchaza ukuthi uJehova wayemukela iminikelo yethu. Amen. Ithi-ke ingilosi asikubonge lokho. Sibonge kuJehova ukuthi namhla siqeda iminyaka emibili lokhu kusukela sacela kuJehova ukuthi singafi, asikaze sife. Sibuye futhi sinikele sicele uNkulunkulu ukuthi unyaka ozayo nawo uze uphele engazange waba khona umuntu kuleli bandla ofayo.
Sizokunikela ke ngaphandle kwalabo abanganikela kodwa soqala ukunikela lo mnikelo next week ngoba 100 rand wokubonga kube 100 rand wokucela for next year. Ukuthi kungababikho umuntu kuleli bandla ohamba emhlabeni. Ngiyafisa futhi ukubika ukuthi ngoLwesithathu ngiqeda iminyaka engama-70. Ngicela ke ukuba ningicelele uNkulunkulu ukuthi engiphe eminye iminyaka. Ngoba ngibona sengathi usemningi umsebenzi okufanele ukuthi ngiwenze. Akufanele ukuthi ngihambe emhlabeni. Lapha ke asinayo i-birthday. Uma ngabe umuntu kushaya i-birthday siyabonga uNkulunkulu simcelele inhlanhla noma ngabe sibonga ngomnikelo noma yini kodwa nje ayikho into e-birthday. Ingilosi yawenqaba ukuthi lento ayaziwa ezweni le-birthday. Okwesithathu ingilosi ifikile yakhuluma ukukhuluma okunzima. Yathi ngiyabona ukuthi endlunkulu kwenzekana kuba nembango ngisho ngabe kuthiwa into icace kanjani kodwa kuyaqhamuka nje abantu abadala umbango ukuze lento yonakale. Yathi ke angitshele amaNazaretha onke nangekho la. Bengithi lento ngizoyikhuluma nje sekuphuma inkonzo kodwa sengibona ukuthi kufanele ukuthi ngiyikhulume ukuze ezwe onke amaNazaretha ukuthi itheni ingilosi umuntu oyozama nje ukususa umbango leli bandla noma sisekhona noma singasekho imnikeza inyanga ezintathu kodwa ngeke iphele inyanga ezintathu iphila. Yathi lokho angimemezele ukuthi unikezwa inyanga ezintathu. Yathi leli bandla akusilona elethu futhi leli bandla akusilona elengilosi. Leli bandla elikaJehova. uJehova unenhloso ethile ngaleli bandla. Leli bandla livusa ibandla lika Moses elaphela emva kwaYeshua. Leli bandla livusa ibandla lika babamkhulu othema esehambile emhlabeni njengoba senibona nje nasekunezangoma sekusinelwa abantu kwenziwa yonke into sekuthiwa abaholi bangoNkulunkulu. Leli bandla ke lizovusa lobo buNazaretha obabukhona kusukela kuMose kuze kufike kuYeshua. Lobo buNazaretha obekhona ngesikhathi sikababamkhulu kwaba into eqinile nakubaba ilanga nakubaba inyanga yezulu. Ithi ke uNkulunkulu unenhloso yaleli bandla. Ngakho ke noma imuphi umuntu oyolithikameza ngokuthi evuse umbango kufanele eyinikeze inyanga ezintathu. Noma ngabe ukwenza lokho sekhona noma singasekho akusho lutho ngoba akulona lethu. Yathi angitshele ukuthi umholi waleli bandla usekhona. Ukuthi nje asimazi kodwa usekhona yena. Yathi ke noma imuphi umuntu oyozama ukuthi eveze umbango noma ngonjani kuleli bandla azi ukuthi ngeke eyiqede inyanga ezintathu ngoba leli bandla ngelikaNkulunkulu, leli bandla elikaJehova. Amen. Yathi ingilosi kuyothunyelwa ingilosi ezombulala umuntu oyozama nje
ukwenza into enjalo. Ngiyafisa ke futhi ukuthi ngichaze ngendaba yencwadi lezi esinazo. Ngo-1945 ubaba Ilanga watshela amaNazaretha onke ukuthi akabhale yonke into abayaziyo ngobaba mkhulu. Ase amaNazaretha onke ebhala kwaba nemqingo ngoba kwabhalwa ngesandla. Umabhalane uDlomo wakuthayipha konke lokho kufiliswa amaNazaretha ukuthi azini ngobaba mkhulu. Kodwa lokho kwakusho ubaba Ilanga kusukela ngo-1945. Kuze kwafika isikhathi sokuthi ubaba Ilanga ehambe emhlabeni ngo-1976. Kwathi makwehlukana ngoba uDlomo waba ngakithi wayithatha zonke lezi ncwadi wayeseyibhalile wayeseyibuyisa. Uthema ngabe uDlomo ehamba emhlabeni lezi ncwadi zasiwa ngaphakathi zaphathwa uSibisi. Ngaya kuSibisi ngayicela lezi ncwadi wenqaba nazo. Kwase kufika abelungu baseGerman uDr. Bacon no Professor Usteisen. uSibisi wayikhipha zonke lezi ncwadi wayinikeza laba belungu. Bayitranslate lezi ncwadi from Zulu to English. Zinamavolume awu-8. Zithema sebeyitranslate zonke basebeyibuyisa futhi ebuhleni. Ngayicela futhi kuSibisi wenqaba nazo. Angazi noma ngenkathi esiyethemba ezinhle wahamba nazo noma zasala ebuhleni, kodwa zona zikuSibisi. Umnyandu uadvocate Mnyandu waqala waqoqa onke ama-CD ngaleso sikhathi kwakusathiwa ama-cassette kababa Ilanga, wawabhala phansi onke lawo watholile. Wayesekhipha incwadi yentshumayelo kababa Ilanga ebizwa kuthiwa izintshumayelo zenkosi Ilanga. Emva kwalokho wabhala futhi wathatha ama-cassette onke kababa inyanga yezulu wawabhala phansi. Wasekuthiwa ebizwa kuthiwa inkosi inyanga yezulu. Wayesebuye futhi umnyandu ebhala incwadi yomlando kababa mkhulu wonke. Omningi ewuthathela encwadini yami ethi Izwi lezulu. Kodwa weqa wabhala yonke nje into itholayo ngomlando kababa mkhulu. Leyo ncwadi wayikhipha, it is published like incwadi intshumayelo kababa Ilanga, like incwadi inkosi inyanga yezulu. Isihloko saleyo ncwadi sithi isikhonzi senhlupheko. Sikhuluma ngomlando wonke kababa mkhulu. Ngakho ke abantu abafuna umlando kababa mkhulu, leyo ncwadi inayo yonke into, ngoba le yami ethi Izwi lezulu is no longer being published or even printed. Emva kwalokho uadvocate Mnyandu wenza into eyisimangaliso. Yonke lezi le ncwadi eyatranslatewa ilaba belungu into English, yena wayitranslate from English to Zulu. Yize ekuqaleni vele zazisezulwini, kodwa ngoba uSibisi wasenqabela thina ukuthi sibe ne-access kulezi ncwadi, uadvocate Mnyandu wayitranslate from English to Zulu. Zingamavolume amabili njengamanje.
nazo zinomlando wonke kababa mkhulu futhi zinentshumayelo zonke kababa mkhulu. Ngicabanga ukuthi ivolume yesibili esiphelile ngicabanga ukuthi inawo ama pages close to 300. Angisakhumbuli ukuthi le yokuqala inama pages amangaki. Manje na-ke kufanele simbonge u-advocate uMnyandi ngomsebenzi ongakwenziyo. Inkosi imbusise. Amen. Isihloko salama volumes sithi indaba kaUshembe. NgesiNgisi kuthiwa the story of Ushembe. Inama volumes awu-8 obhalwe abelungu, kodwa uNyandi usenze amavolume amabili, and lama volume kaMnyandi abalekile ngoba akhuluma ngomlando kababa mkhulu in addition kulena engiyishilo ethi isikhonzo senhlupheko. Ibuye ikhulume ney'ntshumayelo zonke zamaNazaretha njengoba kwakusho ubaba mkhulu, ezikunikeza ipicture yokuthi ubaba mkhulu kwakumuntu onjani. Ngiyafisa-ke ukuba ngisho ukuthi kusukela manje ngizoyisebenzisa kakhulu lezi incwadi uvolume 1 novolume 2, ngoba ngenkathi ubaba ilanga ethi kakubhalwe wayeqonde ukuthi abantu befunde ngobaba mkhulu. Kodwa inkinga engibhekana nayo, abantu abafundi. Okokuqala abayithengi lezi ncwadi, noma bangayithenga abanaso isikhathi sokuyifunda. Baningi abantu abavele bethenga incwadi beyithatha beyibeke lapha, ngisho leke ababilanga abayifundi. So ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uhambe njengoba kwakufisa ubaba ilanga, ngizojwayela ukuthi njalo ngeSabatha kube nentshumayelo engiyithatha kule ncwadi, ngoba intshumayelo izokwenza ukuthi nonke niyazi, nabangekho lapha beyazi, nabangayiwa amaNazaretha beyazi. Isikhathi esiningi iy'ntshumayelo engizenzayo ziyafika even ku-10,000. Ezinye zike zifike ngo-10,000 even in one day. Manje-ke kodwa uma ngingakwenzi lokho, ngeke ikwazi ukuthi iy'ntshumayelo ngobaba mkhulu zigcwale umhlaba wonke. Kodwa uma mina ngizonifundela intshumayelo, leyo ntshumayelo iyodwa ingafika kubantu abawu-10,000 even within a week. Ngoba ngizama ukuthi ngifeze isifiso sikababa ilanga ngobaba mkhulu. So intshumayelo yanamhlanje na ithi Ushembe Ongumoya Ushumayela Eswazini. Ushembe Ongumoya Ushumayela Eswazini. Le ncwadi le ntshumayelo ngiyithathe kuyo incwadi kaMnyandi uvolume 2 page 292. Le ntshumayelo yayishunyayelwa uMesiya Mthiyane Mesiya Mthiya waseNdwedwe. Ngizocela-ke ukuba nilalelise kahle. Nilalelise kahle. Ikhulunywa nguMesiya Mthiya waseNdwedwe. Ngike ngenze kanje.
ngoba sengumuntu ongasena wamehlo. Ngahlangana okokuqala nebandla lasekuphakameni ngesikhathi Ushembe efika endaweni yakithi eNdwedwe. Ngangisemncane kakhulu ngaleso sikhathi. Ngathi uma ngiyibona le ndoda uthando lwayo lwangena enhlizweni yami. Akuthathanga isikhathi eside ngayikhetha inkosi yasekuphakameni. Ngamlandela umuntu kaNkulunkulu owenza izimangaliso kwabagulayo nabahluphekile basizakale bonke. Ngiyafisa ukuthi uma ngifunda lentshumayelo nilalelisise ilanguage yabantu bakababa mkhulu noma basikhathi sikababa mkhulu ukuthi babe mbiza bethini ubaba mkhulu. Lapha uthi ngamlandela umuntu kaNkulunkulu, akasho ukuthi ngamlandela uNkulunkulu. Ngesinye isikhathi saya ekuphakameni emhlanganweni wezintombi zika 25. Kuthe uma umhlangano usuphelile saya kumqali wendlela ukuyocela indlela. Akasho ukuthi saya kubhombela. Njoba manje sekunesitayela sokuthi ubaba mkhulu ebizwe kuthiwa ubhombela. Kodwa uma ungasibabiuze laba bantu ukuthi yini ubhombela ngeke bechazele. Nokuthi kungani ubaba mkhulu kufanele simbize ukuthi ubhombela ngoba ukuthi ubhombela angeke kwawena ukuchaza ukuthi kusho ukuthini. Kodwa ke manje sekunale language ukuthi ubaba mkhulu ubhombela ukuthi ubhombela ziyibongo. And yathi ngilosho awukwazi ukuthi umuntu wasezulwini umbize ngeyibongo. Kufanele ukuthi umuntu wasezulwini ebizwe ngegama elihloniphekile hayi ibongo wayiqanjwa umuntu. Yathi igama lika baba mkhulu, ubaba mkhulu ngamqamba ungasho ukuthi umqali wendlela ngoba vele umsunguli wobuNazaretha. Ubaba mkhulu ungasho ukuthi ingceku kaNkulunkulu noma ingceku yenkosi ngoba vele kwasho yena ukuthi uyingceku yenkosi. Ngisho isihlabelelo 134 sikhuluma ngengceku yenkosi. Ubaba mkhulu ungasho ukuthi ubaba mkhulu ngoba vele ubaba mkhulu akudingi nokuthi uzochaze ngoba uma obaba kungobaba ubaba mkhulu futhi kwasho yena ukuthi ufike ezulwini sekuthiwa ubaba mkhulu. Wazi waqamba isihlabelelo esithi sesilizwile webaba mkhulu. So amagama lawo kababa mkhulu ukuthi ingceku yenkosi, ubaba mkhulu, umqali wendlela, isikhonzi senhlupheko. That's how he introduced himself to us. Ngakho ke kuleli bandla asikhuluma indaba kaBhombela ngoba asazi ukuthi uBhombela yini. Mina nginzalo kuNazaretha angaze ngizwa abazali bami bebiza ubaba mkhulu ngokuthi uBhombela. Angikwaze ngizwa amaNazaretha ayikhuluma ngoBhombela. Angaze ngimuzwe ubaba ilanga ikhuluma ngoBhombela. Angaze ngizwe inyanga yezulu ikhuluma ngoBhombela.
mhlawumbe umholi engangamuzwa ekhuluma ngobhombela kwaba uthingo. Kodwa ke izinto kukhona into eyingozi yalaba abaholi abasha ukuthi bathi bengawazi umthetho kaNkuluNkulu bese bevele nje bekhuluma into abangayazi noma yamukelekile nezulwini. Ngake ngezwa sekaningi ngithola ama-video sengiwathola kuma-crest lapha ubaba othingo ethi niyazini angisazi ukuthi kubeka kanjani kodwa nje uthi uNkulunkulu kaShembe uJesu. Kusho ukuthi uNkulunkulu kaShembe uJesu umholi njalo webandla lo uthi uNkulunkulu kaShembe uthi uJesu. Manje na lento sengiyithola isisho manje amaKristu sengiyithola elokhuzene kuma video eindaweni zamaKristu uzoyidefenda kanjani leyo nto ngoba kusho umholi wamaNazaretha wathi uNkulunkulu kaShembe uJesu. Into engakazi bekhona. So laba abaholi from ubaba uThingo bajwayele ukukhuluma izinto abangazazi ngoba ababuze sebetshelwe ukuthi ngoNkulunkulu. Njengoba nje uthola umuntu emholi waleli bandla lamaNazaretha evumela izangoma ukuba sibe sesontweni zibe ingxenye yebandla evumela abantu kuba benze utshwala emzini yabo njoba sesibonile njena ngesisikhathi umthole esehlanganise amaNazaretha namabutho estadium. Ngesisikhathi uyamthola manje usesuka uhamba uya kumuntu uyokwenzisa umgidi. Mhlawumbe lezi zinto laba abantu bazenze bengazi kodwa ngenxa yokuthi laba abantu abangabafundisi abayaziyo lento banomkhuba ukuthi bethi uNkulunkulu bese bethi uNkulunkulu wenza noma yini besho umuntu bemusa esihogweni ngoba ayikho leyo nto. Umuntu ehlubula abantu bese kuthiwa hayi uNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ulokhuza uthathe umgidi kaJehova usemzini womuntu. Ngisho emzini weking awukwazi ukuthi iking ivunulisa abantu. So ziningi izinto esizibona zenzeka bese ngibona ukuthi mhlawumbe lo muntu akazi ukhohliswa yilabo abantu abaphambi kwakhe bathi uNkulunkulu naye bese evuma ukuthi uNkulunkulu. Leyo nto iyona nto leyo ezobulala leli bandla lamaNazaretha ngendlela esimangaliso. Yikho ingilosi ithena angikucizelele ukuthi leli bandla akulona elenu ngelikaJehova. And uJehova unenhloso enkulu ngaleli bandla. Noma senihambile emhlabeni lizoqhubeka ngoba akulona elenu ngelikaJehova. Yini ngoba ukube alikho leli bandla ngabe uNazaretha kuphelile finish. Ngabe kuphelile finish. Ngisho ukuthi ke lo ukhuluma ngomqali wendlela. Kuthe uma umhlangano usuphelile saya kumqali wendlela ukuyocela indlela. Kwakuwumthetho lo nami engakhula ngiwazi ukuthi uma usuhamba emhlanganweni uye kubaba uyobika ukuthi baba sengiyahamba sengibuyela emuva ngicela isibusiso ebese kuthi baba inkosi ibusiso. Kwangahanjwa nje uhambe ungazange wasicela isibusiso. Kwangenziwa lokho. Saya endlini yakhe
sathola umkhokheli unobelungu ehlezi ngaphandle komnyango wendlu yakhe. Samdlula, sacela ukungena ngaphakathi. Sathi sisalindele impendulo, sezwa izwi libubula ngaphakathi lithi, "Obani labo? Babizwe ngoba." Sethuka, sabaleka. Kuthe sesisukile kulendlu, ngafikelwa usizi nezinyembezi. Sasikhala ngoba lelizwe elalibubula ngaphakathi lalikhombisa ukucindezeleka, kuyizwe esasingalazi. Kwadlula isikhashana sabizwa ukuba size endlini kamqali wendlela. Sangena sisaqhaqhazela. Uma sesifika kuye ubaba mkhulu, wasibuza ukuthi yithi yini ebesifike eminyango. Savuma. Wathi, lalela kahle, ngiyaxolisa abantu, bengingekho lapho. Bekukhona ingilosi kuphela, iyona ebikhuluma nani. Ngiyaphinda futhi. Wathi, ngiyaxolisa abantu, bengingekho lapho. Bekukhuluma ingilosi kuphela, iyona ebikhuluma nani. Mina bengiye Eswazini ukuyoshumayela. Ngifike emzini wakwaDlamini, ngabiza abantu bakhona abazange banginake. Bebedlala ngenhlabathi yamangcwaba. Noma niyamzwa baba mkhulu uthi. Uthi mina bengingekho lapho, bengiseswazini ngiyoshumayela. Ngithe mangifika khona ngibabiza laba bantu banganginaka, ngabathola bedlala ngenhlabathi yamangcwaba. Manje uJehova uthi, wena ndodakazi kaMthiya, uzohamba uyoshumayela khona Eswazini. uJehova uthi uzothatha isitimela wehle lapho sigcina khona, usuke lapho uhambe ngezinyawo uyothola umuzi wenkosikazi ezihluphekelayo, uyolala lapho, uyokuphatha kahle leyo nkosikazi. Niyakuzwa ukuthi kungani ngithi Ushembe Ongumoya. Amen. Niyakubona ukuthi kubaluleke kangakanani ukushumayela kumuntu othunywe uNkulunkulu. Uthi baba mkhulu bengekho lapho, bengiseswazini ngishumayela. Kodwa ngithema ngifika khona ngithi ngiyashumala banganginaka. Ngabafica bedlala ngenhlabathi yamathuna. Lamazwi kaBaba enza ngaba nokudideka ekhanda. Angazanga ukuthi ngiphendule ngithini ngale ndaba yalolu hambo olude kangaka. Sacela indlela kuShembe, saphuma sahamba. Ngasuka lapho ngaya kunkosazana uMtungwa. Ngesonto edlule ngikhulumile ngoMtungwa. Ngamtshela konke uShembe akushilo kimi. Ngathi kuye, angazi noma isikhathi sami sesifikile yini sokuba ngahambe ekuphakameni. Ngoba angiyizwa lento yokuthi ngizogibela isitimela ngiye Eswazini, ezweni engalazi. Waphendula uMtungwa wathi cha, akusho lokho ukuthi uyaxoshwa ekuphakameni, kepha kuyindlela kaNkulunkulu. Ngamshiya lapho ngahamba ngaya ekhaya. Ngahlala ekhaya kwaze kwaba inyanga yomhlangano waseJudiya wo-October. Saya khona
Ushembe wangibiza ngelinye ilanga wathi mntanami usawakhumbula amazwi ami engawasho kuwe emzini wasephakameni ukuthi ngizokuthuma Eswazini. Ngavuma. Wayesethi isikhathi uJehova akhuluma ngaso sesifikile manje. Hamba uyolungisa. Uyohamba kusasa ekseni. Wayesevula iTestament Elisha. Wafunda incwadi ngokaJohn 21 verse 18. Ngiqinisile ngithi kuwe usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala uyakwelula izandla zakho omunye akugqokise akuyise lapho ungathandi khona. Amen. Baba mkhulu lo wayefundela lentombazana. Wangifundela lamazwi. Ngasuka lapho ngayolungiselela indlela. Ngakusasa ekseni ngaya estation sesitimela eGingindlovu. Ngagibela isitimela esiqonde eGolela emngceleni waseSwazini. Ngahamba ngalesi sitimela saze safika ngakusasa. Ngehla esitimeleni. Ngahamba ngezinyawo ngingazi ukuthi ngiyaphi. Ngabona isimanga esingajwayelekile lapho endleleni. Ngabona ithunzi elincane elimhlophe lihamba phambi kwami lingihola. Lathuma lishona ilanga ngangena komnye umuzi. Yiwo lo muzi Ushembe angitshela ngawo wathi uyolala emzini wenkosikazi ezihluphekelayo. Iyokuphatha kahle le nkosikazi. Nembala yafika le nkosikazi yangiphatha kahle. Angazi noma niyayizwa le ndawo. Amen. Ubaba mkhulu ufika wathi kuqala bengingekho, bengiseswazini ngiyoshumayela. Ngafica abantu bakhona bedlala ngenhlabathi yamathuna banganginaka. Wese khomba intombazana kwamthiya wathi wena ke uzohamba uye lapha kade ngikhona eSwazini. Yamangala le ntombazana yazi ingiyasendwedwe la ukuthi kuphi eSwazini. Ngavele ngisuke nje ngeSwazini. Kodwa ithema isiseJudiya ubaba mkhulu wathi ya manje sekufika isikhathi lapho uJehova uthuma khona ukuthi hambe eSwazini uyoshumayela. Yonke indaba lapha ekuphameni is about ukushumayela indaba kaNkulunkulu. Njoba kade ngihlabelela nje. Lesi sihlabelelo sikhuluma ngabantu abangamaNazaretha abaphethe izwi likaNkulunkulu. And ukuphatha izwi likaNkulunkulu you don't have a choice mawuthuka. Njoba behlale besithuka nje abantu but we do not have a choice ngoba sithunyiwe. Nale ntombazana yagcina ihamba iya eSwazini ngazi ngoba yayithunyiwe uJehova. Nebala wangiphatha kahle njengoba inkosi yayishilo. Ngakusasa ekseni ngaqhubeka nohambo. Ngakhwela izintaba zaseSwazini. Ngaqala manje umsebenzi engithunye wona. Ngangena kumuzi oqala ngashumayela ngendaba kaNkulunkulu wasephakameni. Yabona abantu abathanda uNkulunkulu. Wavela wasuka nje wahamba wayeSwazini wafika washumayela, wavuka ekseni washumayela. Thina soshumayela nini? Bamangala kakhulu abantu baseSwazini bengibona ngihamba ngedwa. Bathi lelizwe linezilwane ezesabekayo.
akulungile umuntu wesifazane ahambe yedwa. Ngoba wahamba intaba zaseswazini anizazi yini. Nengekashalo obonjeni ngiyazazi. Ukuthi lezi zinto abekhuluma ngazo le ntombazana noma wayeseyinkosikazi manje zinjani. Lokho akuzange kungiphazamise ohambeni lwami. Ngahamba ngaze ngafika emzini wakwaDlamini lapho Ushembe wayeshumayela khona. Nezwa le ndaba. Uthi wahamba wayofika kwaDlamini lapho ubaba omkhulu wayeshumayela khona njengoba ethi bengingekho ngiseswazini ngiyoshumayela. Wayofika ke kulo muzi ubaba omkhulu wayeshumayela khona. Ngafika khona ngabatshela ukuthi inkosi yasePhameni ithe yafika lapha izoshumayela kodwa nina aninakanga. Wanibiza ehlezi ngenhla komuzi nazidlalela ngenhlabathi yamathuna. Base bethi sayibona indoda ihlezi phezulu kwetshe enhla komuzi. Wayegqoke ijazi elimhlophe ngalelo langa. Kwakukhona owayeshonile lapha ekhaya sasigubha ithuna lakhe. Ngezwa lamanye indaba. Uthe ubaba ngabafica bedlala ngenhlabathi yamathuna. Kodwa bona sebefike bethi cha sayibona le ndoda yayifake ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama. Azange saba nesikhathi sayo ngoba kwakushona umuntu sasimba ithuna. Ngashumayela kule ndawo abantu balalela izwi kaNkulunkulu engangithunywe lona. Kwase kufika isikhathi sokuthi ngiphindele emuva ekuphakameni. Ngeza estation eGolela ngashaya ithikithi eliya ePhoenix. Kodwa umlungu akezwanga kahle wanginikeza ithikithi laseFrixton ngasempangeni. eFrixton ke kulapha ngakithi ngase esikhaweni. Sasuka isitimela sahamba ubusuku bonke. Sadlula empangeni wasondela uGadi wathi ngizokwehla esiteshini esilandelayo eFrixton. Lezi ndawo okhuluma ngazo ngizazi zonke ngoba ngiwasesikhaweni futhi ngihlalile ubonjeni ngiyakwazi eGolela. Angwejwayele Eswazini kodwa eGolela ngiyakwazi. Nalapha le njobe ekhuluma ngePhoenix nje nonke niyazi iPhoenix ukuthi ku. Ngaphika mina ngathi angiyazi leyo ndawo. Mina ngiya ePhoenix hayi eFrixton. Kwaba isimanga indlela enhle angiphatha ngayo lo mlungu. Sahamba isitimela ngithe uma sisedlula eVerelem wafika lo Gadi wathi kulungile uzokwehla esiteshini esilandelayo ePhoenix. Nempela ngehla ngashona endlini yokulindela. Kodwa ngithe sengizohlala phansi kwakhona into engithintayo emahlombe yangikhiphela ngaphandle. Angiyiphikisanga ngahamba ngayohlala emabhentshini estation. Ngase ngibona amadoda amabili engena kulendlu yokulinda. Babheka phansi naphezulu base bekhuluma bodwa. Bethi uphi lo muntu wesifazane simbonile engena lapha. Nezwe le ndaba. Abamboni. Zigebengu. Kusebusuku. Ngangibezwe bekhuluma, bethetha. Baphuma kuleyo ndlu. Omunye wabo wacosha itshe washaya ifastela lendlu. Igebengu njalo.
babuya bazohlala phakathi endlini. Kwathi sekusile bangibona ngihlezi esiteshini emabhentshini. Badumala ngoba kwasekusile. Behleli nabo kodwa bengamboni. Kwaba umuso omkhulu kaThixo waphakade owangisindisa. Ngasuka lapha ePhoenix ngaqonda ekuphakameni. Ngiyambonga uThixo wasekuphakameni. Amen. Le ndaba engiyifunda lapha ikhulunywa umuntu okwakwenzeka kuyo yonke lento. Angikhulumi inganekwane zakwaShembe. Ngithema ngifunda lento ngafikelwa zinyembezi. Ngoba into esimangaliso. Ukuthi Ushembe kanti ngempela uyini? Ushembe akasiyena umuntu wakulamhlaba. Kodwa uma abantu sibatshela laba batshelwa kakhulu ngoJesu nabanjani bayasiphikisa. Kodwa lezi zinto esikhuluma ngazo zikaze zenzeke even eBhayibhelini. Akaze zenzeke. Ukuthi kube nomprofeti othi lapha ehambe Eswazini Ushumayela. Ebuye futhi eze lapha elokhuzeni. Izinto ezinjalo ngoba abamkhulu zigcwele kabi ngisazokhuluma ngazo yiningi kakhulu. Kodwa akuchazi lokho ukuthi uNkulunkulu. Ngoba noma yiphi into espiritual iyakwazi ukuyenza leyo nto ukuthi ihambe ibe kuyo yonke la. All spirits are omnipresent. All spirits are omnipresent. Ngisho Satan uyakwazi lokho. Kodwa esikusho ukuthi Ushembe lo ubaba mkhulu was not just an ordinary human being. Wathi omnye umlungu Shembe was an enigma. Ngaqala lapho kwazi igama lokuthi igama ethi enigma lisho ukuthi kwakubhala umlungu owaye interviewer Ushembe owabhala isizi yakhe ethi Shembe the man and his work. Mayiqala nje chaza Ushembe ukuthi Shembe was an enigma. Wayinhlobo yomuntu ongeke uze uyiqonde. So lento ibalekile ngoba njengamanje nasithela thina sithunywe Ushembe. Abantu bakhuluma lokhu Ushembe uyakwazi ukuthuma ingilosi, Ushembe unjani, Ushembe unjani. Kodwa Ushembe saphila wayeyilento oyiyona. Wayehamba nezingilosi esaphila. Zimgeza inyawo zenza yonke into ephila. Wayengagcini ngokushumayela physically. Wayebuye shumayela spiritual. Kunendawo eziningi ezaphendulwa Ushembe spiritually engakaze eze efike physically. Njengakhona Eswazini. Abantu baseSwazini banenhlanhla. Ngenkathi ngitshelwa ukuthi ngizohola ibandla lamaNazaretha kwaku 2005. Lo muntu wathi ubaba ilanga uthena kuzofanele uyoshumayela Eswazini. Namanje sinabantu abaningi abaseSwazini. Ngoba sivusa intshumayelo kababa mkhulu. Sihamba lapho ubaba mkhulu wahamba khona. Yabo. Ngoba namanje sishumayela Eswazini ngoba le ntshumayelo nje nabantu baseSwazini bayayizwa. Kodwa into engiyiqondile ukuthi leli bandla noma lesihlabelele kade ngisihlabelela sithi
sanibonani makholwa nina zitsha ezinhle zokuphatha leli lizwi zisinde zonke izizwe. Njengoba silapha siphathiswe ubungcwele, siphathiswe izwi likaNkulunkulu, ngathi izizwe eziningi zosinda. Ngoba leli banda kusafanele ukuthi kuthathe iminyaka over 2000 likhona. Siyofa sonke, kube khona isizukulwane esiyozalwa sife, kube kuqhubeka lobu bungcwele. Lento esiyenzayo is just a fountain. Kodwa okuningi ngokuzayo ukuba sekuqhamuka ngendlela eziningi ngoba ibandla likaNkulunkulu laqedwa emhlabeni. Laqedwa. Alikho. Namhlanje na uzwa abantu ethi umuntu umprofeti ngumKristu. Phucula ikhanda ngiyaxolisa kubaba lo phucula ikhanda. Kodwa nje ezulwini ikhanda liphuculwa. Nhlobo. Angazi ukuthi umuntu uba umprofeti kanjani ephucula ikhanda. Ukuthi usuke eqhamuka lo muntu othi umprofeti. Ngoba umprofeti by definition umuntu oletha umyalezo kaNkulunkulu emhlabeni kubantu. Manje na lo myalezo othi phucula ikhanda uthathephi ngoba akakho umuntu ezulwini ophucula ikhanda. Akakho. Ngisho ungathatha inkolo yamaJuda, iJudaism, amaJuda ashiya inwele eshiya intshebe. Noma ungathatha ama-Muslims ashiya inwele eshiya intshebe. NamaNazaretha kunjalo ngoba ngani ngoba bangaphansi komthetho kaJehova. Noma ungaya kumaJuda uyowafica esonta ngeSabatha. Uma uya kuma-Muslims, ama-Muslims asonta ngoLwesihlanu. Kodwa uma uya kwiQuran, iQuran ikhuluma ngeSabatha. iQuran ikhuluma ngeSabatha. Noma bona sebeshiftile i-time or date, vele mhlawumbe kuleso sikhathi iSabatha laliba ngoLwesihlanu asazi. Kodwa nje iQuran ikhuluma ngeSabatha. Ngoba iSabatha usuku lukaNkulunkulu ezulwini. So uma umuntu esethi umprofeti kodwa engasonti ngeSabatha, umprofeti wapi? Walephezulu. Ngisho ngithi ngakhuluma ningilosi ngathi ngakhuluma ngenkosazana yezulu. Yathi ingilosi le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yanifundisani ngeSabatha. Ngathi mina ayikaze sifundise lutho. Wathi yanifundisani ngomthetho kaNkulunkulu. Ngathi akaze sifundise lutho. Yathi ke uma leyo nkosazana inganifundisanga lutho ngeSabatha, inganifundisanga lutho ngomthetho kaNkulunkulu, angiyazi mina kusho ukuthi iqhamuka kwamanye amazulu, iqhamuka komunye uNkulunkulu, kodwa hayi lo uNkulunkulu oJehova. Yini edala lokho? Abantu abamnyama bafuna ukufunda. Khona lento okuthiwa i-theology of synergy. I-theology of synergy mfundisi ngikhuluma ne-theology nochwephesha kwezenkolo uDr. Xhakaza. I-theology of synergy ukuthi uhlanganise inkolo kaJehova nenkolo yobuKristu kube sengathi inkolo eyodwa, kanti uqonde ukuthi uqede inkolo kaJehova ngenkolo yobuKristu. Njengoba njena kuqhamuka umuntu othi umprofeti, kodwa useqiniswa ukuthi umprofeti wamanga. Ngoba akakho umprofeti ongaqhamuka ephucula ikhanda. Akakho umprofeti
ongahamba engalifakile ongasonti ngesabatha bese ethi umprofeti kabani ngoba uJehova ufuna ukugcina isabatha. uJehova ufuna ukuthi sishiye inwele zethu nentshebe yethu. Manje lona othi umprofeti ngoba umprofeti umuntu oshumayelayo othunywa uNkulunkulu. uNkulunkulu umthuma ukuthini? Kuyena akubalekile ukuthi uthunywe ukuthini igama ngoba ufuna ukuthi edukisa abantu ngegama likaJehova. Ilo mprofeti ke okuthiwa umprofeti wamanga. Baningi laba profeti bamanga nala ebandleni lamaNazaretha sekukhona noNkulunkulu bamanga. Umuntu edukisa abantu etshela abantu ukuthi uNkulunkulu, etshela abantu ukuthi uJehova, ethi hayi mangabe kuthiwa iminikelo yomukelo uJehova ephakameni angaze bekhona uJehova ephakameni. Imini uJehova, imini uNkulunkulu wamaNazaretha. Yabona ukuhlubuka okunjalo is frightening. It's frightening. Kodwa sekukhona naphakathi kwethu i-theology of synergy. Umuntu ogcina ungamazi ukuthi esebenzisa igama likaJehova ukususa abantu kuJehova. That's what amaNazaretha akwaShembe enza manje. Abanye bakhuluma ngoJehova kodwa bese bethi umholi wabo uJehova, bethi umholi wabo uNkulunkulu. So belokhuze bebulale umthetho kaJehova ngomholi wabo ngoba they've synergized inkolo, i-theology of synergy. Ukuze ungaboni ube nokudideka ukuthi what is happening. Lo muntu uthi uNkulunkulu kodwa futhi uthi ungaphansi kwaJehova, inqubo evangemi kanjani leyo? And that leyo nto isuka kumaKristu. AmaKristu amaningi akawazi umehluka phakathi, akakwazi ukubona ukuthi ubuKristu nenkolo kaJehova ziyinkolo ezimbili. Abakwazi. Okuseqinisweni enkolweni yobuKristu akekho uJehova. Kodwa bezwa bethi bakhonza uJehova, behlabelele ngoJehova. Kodwa bongasumbuza ukuthi ukuthathaphi lokho ngoba in writing abasunguli bobuKristu bathi bayichitha bamchitha uJehova. Umthathaphi. Enkolweni kaJehova akakho umpostoli. Akekho. Umpostoli inkolo yamaKristu. But now kune-theology of synergy lapho hlanganisa zonke izinto with an intention of destroying everything. Ungabonakali ukuthi uyadestroy. Inkosi buselokho nezulu.